Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka sanibona. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Uhulumeni ukhathazekile ngokwenzeka ezikoleni. EFF iphonsela inselele kaMengameli kanti indida ngwesimame obulewe eMgungundlovu. Sanemukelene nebendlovu enamandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Undwena kule sifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube Ncube uthi bakhathazekile ngenkinga ebhekene nabafundi ezikoleni yokungaphephi nosokwenza abanxusa emphakathi kubisungula amakomiti okuphepha azophinda kagasele ezikoleni kanye namaphoyisa aqhubha umkhankaso wokusesha abafundi. uDube Ncube ubekhuluma nezikole ezindaba ngesikhathi eqhubha umkhankaso wokuhlola izikole aphinda adlulisele futhi ngumfaniswano. Ukuqhubeka nokubonakala kwezigameko ezikhombisa ukungaphephi kwabafundi ezikoleni sekuholele ekutheni undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal anxuse umphakathi ukubusungula amakomiti ezokuphepha azobambisana nabakwaZidlodlo bagasele ezikoleni ngenhloso yokukhuculula izikhali eziyingozi eziphathwa abafundi kanye nesidakamizwa. Akekho umuntu owaziyo ukuthi lo mntwana ongene esikoleni ungene phethe isikhali. And nakhona ukuba ngabe umphakathi iwona osukumayo obheka abantwana ubhekelele nendawo lapho esihlala khona bangakwazi abantwana bethu ukuthi baphephe. So siyaqhuquzela uzobona nje kulesikole sikusona nesinye siqhamuka kusona almost zonke zinabantu abaqaphile egate. Akusiyona impilo leyo. Kodwa futhi noma beqaphile ngeke baqaphe iclass neclass and yebo akhona amaphoyisa apatrolayo even emgaqweni kodwa ekugcineni abantwana bangaphakathi esikoleni ukuphepha kungaphakathi esikoleni kusemphakathini. Siyaqhuquzela kumphakathi ukuthi asiwakha amakomiti okuphepha emphakathini njengendlela yokubuyisa ukuzethemba kubafundi abavela emndenini eyantulayo kanye nokuqinisekisa ukuthi ke izikole zasemakhaya kanye nasemalokishini kayisilele ngaphandle ohlelweni lokufunda ngezobuchwepheshe. Undunankulu udlulisele umfaniswano wezikole kubafundi waphinde wethula nohlelo lokufakwa kwe-Wi-Fi khona esikoleni. Ama-uniform njengamanje ngiyacabanga ukuthi ala ko-2000 esewonke ezikoleni zonke esiwanikelelayo kwenzela ukuthi abantwana kungabi khona abantwana ozothola ukuthi abakwazi ukuya ezikoleni ngenxa yokuthi abanawo ama-uniform bayahlekwa ezikoleni umntana agcine sediscouragekile asehlele ekhaya noma esesaba ukuya esikoleni ngenxa yokungabi nayo uniform. Okunye ke sikwenzayo kuzona zonke lezi zikole sizihambelayo ukuqhubezela uhlelo lethu esasilimemezele ngonyaka odlulile lokuthi siyafuna ukuthi isifundazwe sethu kube isifundazwe esinayo into ekuthiwa i-connectivity kakhulukazi i-Wi-Fi. Kodwa kunye sikufisayo ngalama Wi-Fi ukuthi abantwana kube khona amakhono abafundayo bagcine sebekwazi nabo ukuthi abanye abane talent bakwazi ukuthi bakhe izinto khona la koma Wi-Fi bagcine kukhona sebeinventayo bakhona sebekudayisa kukhona ababese behwebelana namazwe. Namuhla umhlaba wonke ubungazo usuku olubizwa nge-World Read Aloud Day oluqhubuzela ke ukuba abafundi bafunde ngokuqonda nokuzwakala kanti ke kuqhuzelwe abazali ukuba bakwenze ijoka labo ukuphucula indlela yokufunda kubantwana babo. Kuyatholakala ukuthi abantwana bethu bayafunda yebo kodwa lento abayifundayo abayi-understand. Masumbuza ukuthi yini leyo bukade uyifunda ibichazane angakwazi ukuyichaza ngoba ufunde engaqondi ukuthi yini la ifundayo. So ukuba abantwana bethu emakhaya sibafundele incwadi ukuthi nanokuthi make buya esikoleni umntwana umbuza ukuthi ufundeni esikoleni ibichazane lento ayifundile yenza ukuthi umntwana sabalale ngolwazi abe nalento ebizwa ukuthi general knowledge nge-subject asuke ayifunda instead yokuthi nje abantwana uthola ukuthi bacula kodwa akayazi nanokuthi yini lento ayiculayo. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Unobhala jikelele EFF uMarshall Dlamini uthi bazolinda isinqumo senkantolo kusasa ngodaba lokuthi bazoba yini ingxenye yeParliamente uma ngabe uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa esethula inkulumo yakhe ebhekiswe esizweni phecelezi State of the Nation Address eKapa lodumo. uDlamini usho lokho eMoses Mabhide eThekwini kwisithangamisa bezindaba njengoba kuqhubeka amalungiselelo omcimbi womqulu wezethembiso walo beliqembu le-EFF. Leli qembu lekuveze lesi sithangamisa bezindaba lithi wonke amalungiselelo ahamba ngohlelo alomcimbi ozoba ngempela sonto. This manifesto is going to be held by the fighters and the leadership of KZN and the national leadership that will come in. So there's no bus that you'll find coming from
Eastern Cape or Mpumalanga or anywhere else. Everything else is fighters of KZN. So they're going to fill it up. We'll make those assessments. We've already spoken to the authorities that when the need arises for the overflow, all those plans are in place. So it will definitely look like there's another stadium next door TG. So we might have to go and open that one. So, but we'll deal with that as through the planning. But I can tell you now, we're going to be packed to capacity. The fighters have responded. Activists, not people that we just went to fetch. We're talking of activists of the EFF that are saying, as you're going to arrive here Friday night to demonstrate to everyone that we are ready and we are the activists, we are ground forces that are going to be leading the election campaigns on the EFF on the ground. Echaza ngodaba lokuvinjelwa kwamalungu abo ayisithupha ekuthathamele i-State of the Nation address kusasa, uDlamini uthi balinde isinqumo senkantolo kulelo daba. The ANC through their parliament presented their own case. So the courts, they said they will give us a judgment tomorrow before 10 o'clock. So we'll know tomorrow. Once the court gives us that ruling at 10 o'clock tomorrow, then the EFF will give yourselves and the people of this country on what's going to happen tomorrow evening. But be guaranteed that we will do our best because we voted to go to parliament to make sure that we are there to represent the people of South Africa. We know that it's Cyril's last State of Nation ever in his life. So he wants to make sure that he goes and pretend as if all is well. All is not well, but we'll see. We're just waiting for the courts because we are law-abiding citizens of this country. Lonopala uthi nezokuphepha sizobe simngumumo ngoba bakholwa ukuthi balandele yonke imigudu efanele. We are ready. We have met with the authorities in terms of police, the medicals and everyone else in terms of compliance. We have complied on every bylaws and regulations that are needed for you to put an event of this magnitude. We've been doing this event, so we are ready. This place is going to be packed to capacity. It's a bit small when you think of EFF. We need 4 stadiums to put together. So we are ready, fighters, all of you, there are no issues. We are ready. The Commander-in-Chief, all of you have seen him, is here in KZN. He's been here since last week. He's doing different community meetings. Umcimbi uzoba ngomgqibelo enkundleni yezemidlalo eMoses Mabhida. Kuteboho Sibisi, wezindaba ze1KZNTV, kuChannel 261, ngiseThekwini. Ziyanda-ke igameko zokubulawa kwabantu kakhulukazi besifazane kanye ney'ngane kulesifundazwe. Ushaqekile kumphakathi waseWillow eMgungundlovu kudutshulwe wesifazane emzini wakhe. Ngokusho kwekhansela lakule ndawo uSibu Mkhize, uthi uthola umbiko ukuthi abantu abangaziwa bafike bangqongqoza maqede bavulela ngenhlamvu kulona wesifazane washona ujuqu. Umkhize uthi isigameko silandele esinye iziko lezindaba ze1KZNTV esike sabika ngaso sowesifazane oshiswa washona kanye nengane yakhe eneminyaka emi-3. Ushaqekile umphakathi waseWillow eMgungundlovu kudutshula kubulawa owesifazane. Kulesigameko kubikwa ukuthi kwagasela abantu ngomgqibelo ebusuku bavulela ngenhlamvu kanti ikhansela liyanaba. Endaweni esiyakhele kube nezigameko ezimbili ezihlasimulisa umzimba. Esokuqala isigameko lapho kushiswe khona intombazane yakaMalinga nengane yayo abashiswe ebusuku. Ngosuku olucishe elifane sathola umbiko futhi ukuthi kunomama ongenelwe abantu bemdubulela kakhe ebaleni. Lokho kuthusile. Umkhize uthi kuyathusa lokhu. Kuyathusa futhi kuyadumaza ukuthi sekukhona abantu abakwazi ukungenela abantu besifazane babalimaze baze babalimazele emzini yabo. Lokho kwenza ukuthi umphakathi uhlale ngokuthuka. Ikakhulukazi inkinga njengoba kubuye kuhambe ugesi futhi mase kuhambe ugesi kuzoba nesimo esifanayo sokuthi abantu basabe ngisho ukunyakaza ngenxa yokuthi kunabantu abanesihluku abangasakwazi ukuthi mekubu nezinkinga bangasakwazi ukuyixoxa sekuthi yoxoxwa ngokuthi kuphume igazi kube khona abantu abakhalayo ngenxa yokuthi kube nomuntu noma nabantu ababone ukuthi uma benenkinga kufuna bachithe igazi kungasekho ukuthi kuhlalwe phansi kuxoxiswane ukuze kuxazululwe inkinga ngoba igazi alixazulula inkinga ngoba kusuke sekukhona ongasekho emhlabeni. Ngokunjalo nokuthi kusala izintandane mhlawumbe uthola ukuthi umama kade kuyena okwazi ukulekelela emndenini wakhe sekusele abantu abaningi abalambile namathuba emsebenzi nje ngoba engekho kahle ezweni sakhe kulona. Uthi
uthi beselehlile izinga lobugebengu endaweni. Ubugebengu bukhona endaweni kodwa bese kuthule ngoba into ekade isixake kakhulu ilabantwana laba okuthiwa amaphara bese sehle kakhulu isimo sokuhlukumezeka komphakathi. Kodwa ngenxa yokuthi kubuye kuhambe ugesi ngiyabona ukuthi sazoqala phansi ngoba ugesi usahamba isikhathi esijana. Sicabanga ukuthi kuzomela ukuthi amaphoyisa nomphakathi kuzama ukubanjiswana ukuze kuliwe nesihlava sokuthi kuhlukunyezeka abantu ikakhulukazi abantu besifazane nezingane. Ikona okungiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi abantu besifazane nezingane kusekhona abantu abababukisa okwezilwane noma babathatha kancane ababona bafanele ukuthi babalimaze noma babakhiphe igazi. Kanti amaphoyisa KwaZulu-Natal asiqinisekisile isigameko. Kuvula icala lokubulala epolice station ePlesisle kulandela isigameko esenzeka ngomhla ka-3 kuFebruary ebusuku ngabo-8 lapho owesifazane oneminyaka ewu-56 wadutshulwa umlisa ongaziwa lapha ekwakhe endaweni yaseWillerfontein. Imbangela yokuhlasela kwakhe ingakaziwa. Lesigameko silandela esinye sokushiswa kubulawe owesifazane nengane yakhe abahlala eWillerfontein kepha bashiswe kwaPata. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngiseWillerfontein eMkhondlovu. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Uzakhele Shamase uthi akukho kusho kulindeleke kwenkulumo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ibhekise esizweni osukwini nakusasa njengoba kulindele ubaka yethule. Ekhuluma neZikoleni.Indida le1KZNTV uDokotela Shamase uveze ukuthi ukuvinjelwa kwamalungu eqembu le-EFF ukuthi abe ingxenye yokwethula kwenkulumo ingoba kubhekwa okhethweni bafuna kezwakala izethembiso sikaMengameli kubantu bakulelizwe. Amehlo abantu bakuleli azobethe nje kumabona kude bebheke ukuzwa ukuthi ngabe uMengameli wakuleli uCyril Ramaphosa uthini uma esethula inkulumo yakhe eyibhekise esizweni iState of the Nation Address ngosuku lwangolesine. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Uzakhele Shamase uthi akukho kusho kutheni okuzokhulunywa uRamaphosa ngaphandle kokucaciswa sekuzuzwe ilelizwe ukwenza kahle kwebafana namabhokobhoko. Kanjalo aphinda acacisela kuleli lime kuphi ngempi ethinta yabakwa-Israyeli. Esingakulindele enkulumeni kaMongameli ayithulele isizwe into ivele ahlala ezisho minyaka yonke. Sikhumbule phela ukuthi sesiqeda iminyaka yomhlanu ehlandla lokuqala lokubusa kwakhe eqoqobela izintamo zombuso. Manje ke esingakulindela akukho kusha ngaphandle ukuthi asitshele ngosekuzuzwe uhulumeni leminyaka emihlanu edlule kwezomnotho kwezezempilo kwezenhlalakahle nayo yonke uhlobo lokuphila kwabantu. Kodwa ke manje mhlawumbe ukusha ke esingakuzwa ukuthi ancome amabhokobhoko noma ebese kuphinda lokho ancome ibafana ukuthi fike kuma semi final noma ke ukuthi yahlulwa noma ehlulwa kusho lutho lokho. Singakalindela futhi asitshele okusha ngezomnotho ukuthi seyikhule kangakanani ngoba phela kuningi okushiwo ngabantu ukuthi bekungcono ngesikhathi kubusa umnumzana uZuma kunokuthi kubusa yena njengamanje. Aphinda asitshele ukuthi iNingizimu Afrika imiphi nobuhlobo bayo neMiddle East nezwe la kwaIsrael njengoba kukhona impi phakathi kwaIsrael neHamas lapha kwa eGaza. Kuzokhumuleka ukuthi iqembu EFF liyenkantolo ukuzama nokulwisana nesinqumo sokumiswa kwamanye wamalunga alo ngenxa ungasiphathi kahle ngenkathi uMengameli ethula inkulumo yakhe. UShamase uthi njengoba kubhekwa okhethweni kulonyaka bazama ngazo zonke izindlela beANC ukuba ngaphazanyisa uMengameli ngenhloso ukuba azwakale emphakathini uma esethula izethembiso. Kuningi futhi esikulindele kuMongameli nanendaba yeEFF yokuthi kube khona amalunga ayo angavunyelwa ukuthi abambe iqhaza aphazamise inkulumo eParliament. Sibonile iEFF uthi ehlulekile eParliament izama ukuyofaka isimangalo sokuthi idlulise lelo cala lokuthi kumiswe lokho babavunyelwe ngoba kwakwenzeka ngesikhathi saphethe ubaba umnumzana uZuma azange bamiswe babenza abakuthanda ngoba kuthiwa idemocracy bephazamise inkulumo becula bethi pay back the money. Manje masekulo umongameli khona njengamanje ubaba uRamaphosa sesiyabona manje futhi nakhona seleyoshona ilanga sekuyophela seliphelile ihlandla lokuqala lombuso leminyaka emihlanu sekhona imithetho ethi manje mhlambe lokho ku strategic ngenxa ukuthi phela afana akhulume kahle lizwe kahle bakuyokhethweni manje. Le nkulumo ingenye izinkulumo zikaHulumeni asuke eveza ngayo isimo sezwe kanjalo nokumele kwenziwe. Kulindele kuba lenkulumo iqale
ngehora lesikhombisa ntambama. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Ake siye etodeni nebeselo sokubuye sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge nebeselo siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Uhulumeni ukhathazekile ngokwenzeka ezikoleni. EFF iphonsela inselele kaMengameli kanti indida ngwesimame obulewe eMgungundlovu. Kusaqhubeka ukubhekelela kwemindeni eyantula yaKwaZulu-Natal lokhu kubonakala njengoba ongqongqoshe behambela izikole ezahlukene lesifundazwe ukuze banikele ngemfaniswano yesikole kubafundi. Namhlanje ungqongqoshe ezemisebenzi yomphakathi uSipho KK Nkosi ehambisana nehhovisi lakwaSASSA bahambela indawo yasenquthu maphakathi nesifundazwe lapho evakashele khona izikole ezimbili ukuze nikele ngomfaniswano wesikole. Nomnyango uphinde wanikezela ke ngempahla ezingama52. Ungqongqoshe wemisebenzi yomphakathi uSipho KK Nkosi uhambela umphakathi wasenquthu ngaphansi kwesifundo umzinyathi lapho enikele khona ngomfanekiso wesikole ezikoleni ezimbili. Isikole sifika kusona siqhamuke endlangamandla high school la ekade siyonikelela khona abantwana bethu akwacelwa kuzona ukuthi bacela uhulumeni abaxhasa ngeuniform and siyithengile ke uniform ihamba ngambili nangantathu. Ake ngibeke nje ukuthi sibathengeleni abantwana bethu balesikole emunye simthengela amashethi amabili aphinda futhi wentombazana samthengela iziketi ezimbili aphinde samnika ne-tracksuit saphinde samnika amasokisi amaphaya amathathu samnika amaphenti amathathu abafana sabanika ama-under amathathu bese kuzothi ke sibanike nothayi ngamunye othayi abesikole ngoba sifuna ukuthi sibalekelele abazali abadonsa kanzima ezikoleni kaHulumeni. Kanti ungqongqoshe udalela ukuba banikela ngemfanekiso yesikole engama52. Kulesikole nje sisodwa bekade sizonika abantwana abahlonzwa ukuthi badonsa kanzima abangama52 52. Iyinye iuniform yomntwana ibiza u2700 wonke lamasethe kade ngiwabala ngoba kukhona ngisho nezicathulo zakhona kushuthi usungayibalela ke ukuthi u2700 times 52 malini leyo uhulumeni ayikhiphile ezoxhasa abantwana abadonsa kanzima. Khona manjalo umphathi wakwaSASSA kwisifundazwe saKwaZulu-Natal uveza ukuba balekelelana neminyango ukuze bebuyise isithunzi kubafundi. Sana namanye ama-department ukuthi sibonelele ukuthi abantwana abafundayo bambethe ngoba isithunzi somntwana nokuphaphama komntwana nokuhlakazeka komqondo kusekutheni abukeke efana nabanye abantwana. So ama-department mayisuke enza u-operation sukuma sakhe benza o-cabinet day la uPremier nabo bonke ongqongqoshe bephuma baya emphakathini ukuyoza ukuthi kuhamba kanjani. Yila sesithole khona ke izicelo ziqhamuka kwimphakathi nje ziqhamuka emabandleni kubafundisi ziqhamuka kubuholi bendabuko ziqhamuka komakhelwane ziqhamuka kubona ongqongqoshe uqobo abasesifundazweni nabaku national ngabantwana abakulezi izikole zethu. Uma sesitholile lezi zicelo siyahlonza ke siqinisekisa ukuthi ngempela lezi zicelo esitholile ngalabantwana lo mntwana ukhona ngempela kulesi sikole lo mntwana uswele ngempela akanayo mhlawumbe umzali okhona akasebenzi lo mntwana uyi-beneficiary yethu noma uyi-client yethu uhola i-grant. Uhulumeni ke kuwumthetho awushicilela ukuthi lo mntwana onjalo uwumntwana kaHulumeni njengoHulumeni onakekelayo ke sesenze isiqiniseko ukuthi mayifika lezo zicelo masibuya ko cabinet day cabinet OSS siyesithi ke manje siyawahlonza lama list baqinisekise ukuthi shuthi impela lo mntwana uxakekile. Amakhaya abanye bahlala no caregiver abanye babhekwa umakhelwane bese siyangenelela ke sibameje ama uniform bese ke siyabathengela. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV enquthu. Imeya kamasipala wesifunda uMkhanyakude uSiphile Mtaka uthi ngemuva kwesikhathi eside indawo yaseMkhanyakude enyakatho lesifundazwe ibhekane nengwadlo okuhlinzekwa ngamanzi konke lokhu sokuba zinkinga ke zesikhathi esedlule njengoba bese inhlelweni zokulungisa ingqalasizinda yamanzi kule ndawo. Imeya kuMtaka bekhuluma kanjani kwesithangamisa bezindaba besibanjele ke ehluhluwe namuhla.
Imeya kamasipala wesifunda uMkhanyakude uSiphile Mdaka namuhla kusengathe isithangamisa bezindaba nalapho ke becacisa kabanzi ngezihlelo zokuhanjiswa kwamanzi emphakathini. UMdaka ukubalulile ukuthi izinkinga zamanzi eMkhanyakude inkinga ke thibisisi ngethelo masipala kusukela ngonyaka u2012 njengoba ke kwaqalwa iproject yamanzi kodwa kuyamiswa phakathi nayo. UMdaka ke uthi sebeqalisile futhi lolu hlelo oludle kumasipala isimali ke eyishisiwe. Indawo le ongenye la khona ebesibeke khona amapipe ethu sasiwathenge ngo-2012-2013 ngenhloso yokuthi sikwazi ukusabalalisa amanzi siwasusa lapha ejozini siwahambisa aze ufike endaweni zakombazwana adlule koJobe kodwa yonke le ndawo ibithola amanzi. Njengoba nibona ke la nanka lamapipe kade emaningi evala yonke le ndawo. Sifuna ukuqinisekisa manje ukuthi uhlelo lokuqala siwafaka phansi lamapipe seliqalile. Imali kahulumeni ayilahlekanga, imali yabakhokubentela ayilahlekanga. Siyalisebenzisa leli pipe manje ukulekelela ukuthi abantu bakithi bekwazi ukuthola amanzi ahlanzekile eduze kwalabahlala khona. Umphakathi wakamaphaya ku-Ward 7 ejozini ungeminyeke emphakathi besihlukumezekile kakhulu ngenxa kwesela amanzi kule ndawo. Ugogo Lenankosi uthi amapayipi amanzi ebesihlela iminyaka engaphezulu kwe10 bese ke eyisizinda sobugebengu njengoba ke eyinzolaboya bese kuyisinda zawo zokuthi sicashe beziqola abantu kuyo le ndawo. Siyabonga kakhulu ukuthi la mapayipi asuka ngene phansi ngoba yikho into ebingasenzeki. Ngisho abantu bese besaba ukuhamba ebusuku ababheke emanqayeni nje bebengasakwazi ukuhamba kulama pipe ngoba abantu bahlale lapha ngaphansi beyahlalela ukuthi babamba abantu mabe bakhuthuza. Sibonga kakhulu ukuthi umeya ayitsukumele le ndaba yamanzi ngoba la emaphaya amanzi kahle kahle ebekhona ngesikhathi esiphambili. Asazi ukuthi abuya sephela kanjani ngoba ama pipe akhona phansi. Lo mphakathi uthi kuba isibusiso ukuthi kuhambela kwemeya kule ndawo egcine ephumile amanzi. Lezi izindaba zo1KZNTV ngengosamukethiswe Nqulunga isejozini. Ihambele iqhamuka kwizwe lasePoland zithi ukuhambela kwisikole kwiSt Martins esendaweni yaseSayid ogwini eseningizimu esifundazwe nokuyisikole sabakhubazekile kanye nabangezwa eindlebeni kungenye indlela zokuqinisa ubudlelwano baleli eseningizimu Afrika kanye naleli yazwe. Ikhuluma neziko leindaba Atashizakho nguthisha wesikole sabangezwa kwelasePoland ephakathi neEurope uthi bazothekela ulwazi kulesi sikole ngendlela othisha bakusona abafundisa ngayo kanye ke namakhono eswahlinzekayo. Izihambele eziqhamuka kwizwe lasePoland ephakathi neEurope zithi ukuhambela isikole iSt Martins eseSayid kusho ukuqhubeka kobudlelwano obuhle baqala ngonyaka ka2014 kanti bahlose ukuthekela ngolwazi ngendlela othisha bakulesi sikole abafundisa ngayo kanye namakhono abawahlinzekayo. We started the contact with St. Martin's School about Sister Lydia earlier and about 2014 it was been. Uznaliśmy. It's very interested for us. Another school from second part of the world from the South Africa is very interesting for us, for teachers, for pupils, for deaf children. The method of teaching of deaf people and people with autism or other disabilities. Omunye othisha uthi lo budlelwano busize ekutheni bathekelane ngolwazi ngendlela yokufundisa kanti uphinde waqhuquzela ukuthi abazali abalethe abantwana esikoleni. Kubaluleke kakhulu lobu budlelwane bethu phakathi kweSt Martins nalesi sikole seingane ezikhubazeke ngokungezwa esiphesheya ngoba siyafundisana izindlela ezihlukene zokusiza laba bantwana. Siyabakhuthaza abazali ukuthi abalethe ingane esikoleni. Akusho ukuthi ingane uma ngabe ikhube ingezwa leyo ngane ayikwazi ukungena esikoleni. Ube esechaza ngendlela yokufundisa abantwana wathi lapha eNingizimu Afrika bona basele emuva kakhulu ngendlela yokufundisa. Ingane thina esiye sizinikeze ama skills ingane lezi ezikhubazeke ngokomqondo ngoba zona azikwazi ukuthi zifunde kahle incwadi zinenkinga yokuthi zifunde incwadi zona ezenza ama skills. Ithi siyafanisa indlela abenza ngayo sizibona thina sisemuva ngoba bona banama resources aneleyo. Yabo izinsiza ukufundisa ingane thina sisemuva. Kona ke lokho kuyasiza ukuthi mase sibonile lapha nathi sibuye la sizozama ukuthi singakwazi ukuthola izinsiza zokufundisa ezifanayo nezabo.
Uthisha wasePoland uthi abantwana abakhubazekile kumele baphile impilo ejwayelekile. Teach the deaf people to live in life słyszących, life in hearing environment. Lezi hambeli zizofulathelela kuleli ngolwesini. Lo mbiko benwethulelwa uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV. Ngisesayidi. Ake siphinde siye etolweni nebesilo sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele nebesilo kweindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Uhulumeni ukhathazekile ngokwenzeka ezikoleni. EFF iphonsela inselele kaMengameli kanti indida ngwesimame obulewe eMgungundlovu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ungu-80.87 kwidola laseMelika bengu-20.31 kwi-euro yase-Europe nengu-23.80 kupondo yaseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,033.11 ounce, kuthi intengo kawelo ongahluziwe yona bengu-$78.59 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlalo wasesiswini weKaizer Chiefs usibongisene Ox Mthethwe ivuma ke incindeze eqenjeni alijoyina ekuqaleni kwesizini. Kumanje ke iqembu livivela ukubuyela ke emshikashikeni nomzuliswano wesibili weLeague ye-DStv Premiership. Umthethwa kodaba kwakwele kaMthani eMtshezi ufika kuyimpofana ngomandulo nyaka enye suka kwiqembu leStellenbosch FC. Ufike ethole ngeqoma ngabalandeli baleli qembu njengomdlalo ozovala kakhaxa isikhala sika Willard Gatsande obeyinjini yasesiswini emasizini ambalwa edlule. Nokho kumthethwa sedlala imidlalo elishumi kuyona yonke imiqhudelwano neimpofana kule sizini akakafiki ke efomini abekade kaziwa ngayo kwiStellies lapho beshaya khona ke indishi enenkosi phakathi esiswini qede kuthula umoya. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Yanina bakaqamba lankomo zilahlekile zodlo umdlebe wasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile